Ake ubingelele baba udokotela bawesizwe bawujabule umfana omdla nje ekhahlela umzulu amancinyisi. Sivune sikutshalile, basho njalo bathi uvuna ukutshalile. Mina ngitshala imali, uvuna imali futhi. Uvuna imali. Ya, use right ke lo mfana. Baba udokotela bawesizwe bawujabule umfana omdla nje ekhahlela umzulu amancinyisi angisola futhi ngixolise ngiseThekwini ngizothi goodbye and goodbye and goodbye and goodbye and goodbye. Sibonga kakhulu isupport enisinike yona. Ubaba udokotela uyafisa ukuthi nezakhe ingane one day ngeziqashe zingenzele i-social media njengoba ngisho ukuthi people engifuna ukubabona besebenza beqashwa kuba abantu basebenzela ababuka ama-video babudokotela kube ibona futhi abasikrophela besikhathela ama-video. Mr. Ramaphosa lapho eJohannesburg, you are the one that engizomthatha. Kunomunye kuthiwa Mr. Ramaphosa lo mfana uyiphoyisa ukaSAPS hayi Ramaphosa lo president wena oqala nje ufuna ngimthathe nabaye ubona amagama amaningi lapha abasenzisa then after Mr. Ramaphosa sizokuthatha mfana kulekelele kuzokukhuphulela kancane nawe kule mali oyihola ake singeneni. The year has ended. Forget about money. Unyaka uphelile khohlwa imali into okufuze uyenze. Consider changing your lifestyle. You cannot repeat same errors. Into ebaluleke nje kakhulu. Yes, ubunaba abangani ukhonzela isport, ukhonzela ugqoka ama brand, but the year has ended. Forget about money. Also late for that. We are less than 30 days to 2026. We are like 23 days, 24 days, 1 day gone. Into esibalulekile now is to change your lifestyle. Change your lifestyle. You got people working for you. Don't change them. Rotate them. I have changed my cameraman. Is only doing editing now. I've got another cameraman. This cameraman, what he does, he captured everything and gave it to this guy who does editing. I have rotated, not fired anyone. Lobe shooter, ngimyexile ngathi ke wena oshuthayo awenze ukuthi wena oeditayo awenze ukuthi ngifuna ukubona ukuthi kuzokwenzekani. Maybe the channel will come up with new designers, blah blah blah, because the guy who was editing my videos, I've been asking him, please put my posters. When you play a video, put a poster there. He's been stubborn. And now this guy or editor, my first video this morning, it had a poster. How's that? It looked beautiful because I'm a businessman and this guy was just playing videos. I said, no, because he treated me as a friend. Let me just twist around and put somebody else. And now I'm seeing the result. How's that? But no one has lost his job. It's just that it's changed the strategy. Now, kunento ofuna uyishintshe. Kunento ofuna uyishintshe ngempela. Kunento ofuna uyishintshe. Awukwazi ukuba ku situation whereby uhamba ku left hand side kuphela. Akubone phela umhamba ku right side ukuthi wenzekani. Akuboke ukuthi wenzekani. And then enye into ofuna sike siyikhulume nezingane zethu lezi uthothi ingane yakhe inengane eziwu2. Labazukulu bo2 bafundiswa wena. Untombazane phela akahamba ufundela noma ibaking. Noma nje anything ezowenza ukuthi kube khona into ayenzayo. Angasho ukuthi yena ngolekhala ngedegree teaching ukuthi yena uyenza teaching usenza kawuthole. Yabona ukwenza teaching is not a bribery to be employed. It's not a bribery at all to be employed. You just put yourself in a good position to employ, but you are not bribing the department to literally employ you. No, we are not doing that. Myself, I'm changing, I'm making a lot of changes. I started with my studio. Ngishintsha umuntu okadenza ama-order azowenza bengenza ulindani fake ngiyamshintsha naye. Ngishintsha zonke izinto, ngiyashintsha nje konke ngoba ngifuna ukuthi ngibone ukuthi where have I demised? Where have I demised? If I demised somewhere, where have I failed? If I failed somewhere. This is Baba udokotela. Listen to lezi uma thina ke singazikhulumi sokhuluma. Nginento engiyibiza ukuthi izamzam ngiyikhiphile ngangiyilande ngabuya nawe ngibuya eIndia ngoba ngadlula eQatar ngahlanganisa yona. Yathi mihlangana ngayiKorea
ukuthi abayiKorea ngaqhubeka mina ngaye eIndia ngoba eIndia ayikho izamzam. Thereafter kunabantu abafuna izamzam. Izamzam umuntu osuke enalo 1000. Uma uzoyisebenzisa ke yona ifuna uthole ujulo einyosi. Sikhipha nge-1000 rand. Kuzoba khona ke abantu abathi babudokotela sikuzwile ukhuluma ngothanda abantu wemali. Sisengakwazi ukuthola njengoba usuthi usovalile. Into eyenzekayo ke le this video angazi uzoyibona nini but okusala uzoyibona and ukubona le video it's a last video to see kababa udokotela till 2026 if he has allowed, because kunento eyiningi thina on the ground that we plan but approval ingabi khona. Not everybody, maybe myself, God will never allow me to make another video because uzobe esengibizile. Kunabanye futhi afuze ngabe bazoyibona ama-video ami zobe bengekho. And then you cannot persecute God for being God. He is too holy to be persecuted. He doesn't persecute us either for sinning before him. Nanso into ithi ngiphethe ke uthanda abantu wemali, abantu abathi bafuna uthanda abantu abano 2700 and 110 rand uzokwazi ukuthola, uzofaka iorder lakho sikuthumele. But uthanda abantu wakhelwe umuntu osuke efuna imali kuphela. If uthi wena lento against yona, this is 80,000, wena ubona ngathi ku wrong uthi ube nemali. Into ebalekile kuwena ukuthi ube nenkomo ezinombendeni ezobulawa foot and mouth disease. That is a problem that we are facing. Yes, but since 1992 December, I was a father. 1992 December was already a father of a boy. From ingane ayithola kuNomusa wakasikhosana kwakuthiwa so wasePankuku. Endaweni yaseMpendle phesha kwenzinga. Walapho ke intombazana engathola ingane kuyena. 1992 I was already a father. Wena wawungakanani ngaleso sikhathi? Wona 7 years nje usungidelela nje manje. Uthi baba dotela yiwa lo dotela. Yeah. Ezinye izinto ufuna sizikhulume nesizibonga. Ufuna sizibuke. Ufuna sizibuke ngoba ezinye izinto zingenzela ukuthi namhlanje senginengane umfana futhi from my firstborn Tomazana ngithola ingane umfana futhi because that boy he was wasted 1993 February he got wasted. Angibuyele ke lana lento engenza inhliziyo yami ebuhlungu. Yazi nje ngithi na 1992 ukuba ngangishela wena ngingena fakhona ngingena nyuka ngaba uzongimisa kanje. Namhlanje ngenswembu izingane zakho ziyakubukisa zithi buka wema nobaba evenda amahlaya ushaya amahlungu uthawe ma hayibo ngathi udumsana nje lona animbuke nimbuzo ukuthi umnimbuke mhlawumbe uzosho ukuthi wakuphi sekuyabamba ukuthi hayibo lo muntu lona hayibo sasifunda naye esesondele esenzo sihle hawe ma kuba ngayiqomela yena hawe ma ngabe kanzame phela. Kunabantu ngempela esithi mesibashela basiginqela idayisi yabo asisho ukuthi abasiqome bonke but enye into ofuna uyibuke ngamaqiniso amhlophe phela akhanyayo. Ufuna uyibuke ngamaqiniso amhlophe. Uyazi manje ngizokutshela nje mina amantombazana they know very well ukuthi sishadelwe. Amantombazana they know very well ukuthi sisingile. Amantombazana they know very well ukuthi nathi kunabantu esisabafuna empilweni. Bagcina besiqomileke with not with ngoba sisingle not with the intention ukuthi bafuna sibashade but mase besiphathe kahle. Do know manje untombazana indoda yakho ihloniphayo wenze ekhanda wenze inzipho ufaka amakhethini endlini une microwave entsha unelinene nje empedeni umuntu kade ihlonipha indoda yakhe wesifazana bengashadile ukuthi nje ubeyihlonipha nje unayo yonke leyo nto namhlanje nganzayo yazi ukuthi zi-right kanjani zi-happy. Wena uthe uma ekushela wathi uzongishada yini umdala ngaka sozoshelana nami wangabashela nganontanga wabhamba but abantu abangambhampelanga lo razo bamphatha kahle namhlanje labo bantu ba right kabi empilweni ba right engisho ukuthi mantombazana yenzeni lento yini kodwa angeke ngisho lutho.
Ngeke ngisho lutho kodwa nje ufuna niyibone into enibhayizisayo. Ufuna nje niyibone into enibhayizisayo ukuthi nansi into esibhayizisile suke sayizithwala kakhulu. Ngikhumbula ngokukhuluma kwesinye radio station icleaner ngibuka iscript engizokhuluma ngalo ngitshela ukuthi akumiwa kanje akumiwa lana abantu abahambolala lapha nabanye. Ngithi hayibo sisangizile ukuzolana ipho wenzani eDurban station ebusuku. How's that? Bese ngizwa ngikhuluma ngaphakathi eradio ngeEnglish egama lestation. Usethi abantu kanti udokotela osiqashele ingane zethu phela. Usisi wami qale ngokumphoxa. Kanjani manje na? Dadwethu. Hayi nina nikhanye futhi. Into engisafuna ngikhulume lana. Stop saying women are gold diggers. Ladies are natural expensive. I repeat. Stop saying that women are gold diggers. Abantu besifazane are natural expensive. Choose one at your price range and keep your mouth shut. And stop embarrassing our sisters because of your poverty. You are just too poor, Razo. Just too poor, baby. Ngoba ngempela le nto lena, consider women as gold diggers. When we ofuna nemayini, because those people are taking because we're in mines. What do you ofuna nemayini? And look at your class. Look at your class and then enter into your class. Kunabantu abaneqiniso lapha bakhanyayo. It because zonke imoto ziyabiza if ufuna uRolls Royce. Mina ngihamba ngeQuid. Ayibizi iQuid, mina ngihamba ngeQuid. Hamba ngeFiat Uno, iyabiza, ayibizi. Kodwa usuthe zonke imoto ziyabiza. And then women are like that. They're like cars. You choose your own range. Stop jumping to Lamborghinis. Yebo. Hamba ngamahavali. Njengoba mangihambela ngehavali yemoto omama. Yebo. Nami ngihambela ngeomoto yomama bamandiye. Ihambela ngawe. Akubiza ngithi ngiyak-afford and nawe ke nemoto ezinjalo ke. Stop saying that. Hey, women are what, women are what. Okay, ake singene endlala. Ngizoba nabantu njengoba ngivala nje. Babudodela vala sinabantu ke abazosenzela ama-order. Laba benza ama-order abavali bona. Why bengavali? Uphepha uvali. Why bengavali? Ibank alivali. Why bengavali? Abekho offline ba online orders, not offline orders, online orders. Bona kabavali. Ayikho into eodwayo ongeke uyithole. Anything ukuthi uyi-order uzokwazi ukuthi uyithole. Uma ukuthi uyi-order uzokwazi. Kodwa uma ufuna ukubona babudodela ngeke ukwazi ukumthola babudodela ngoba uzobe ngasekho eduzane ukuthi ungakwazi ukuthi umthole. Yeah. Njengoba sizonifaka ku-immense wealth. I-immense wealth ikhokhelwa ungakayenzelwa. Njengoba sinitshengisa nje nansi into osukuyidinga imali to pay for immense wealth. Lento izokucebisa, lento izokushintsha akusona isigubhu yonke lento ebeninikwa yona akuyona. Hamba ngithengela nje ingubo ezimnyama kuphela. Suke esigqokweni kuze kuphume ezantsi kuphela. Kuphela bese ngikufaka ke kulomsebenzi. Kufake kulomsebenzi. Bakithi you cannot be poor again now 2026. You can never be poor again. Akungenzeki. Ngeke ube rich but akungenzeki ukuthi uze thola ukuthi wena impilo yakho yonke imile and uzonda bonke abantu ade bethi bakusiza ngoba bakusizanga. Ubazonda ukuthi bathi bekusiza wena bangakusiza ubuza ukuthi ubani okusiza uNkulunkulu kwakusiza yini yena. Uyamzonda yini yena. Qualification owayenza iyakusiza ngoba njengamanje wenza umsebenzi owufundela unezikweleti ezisimanga ama credit card onke akhokheli kodwa namhlanje wenza umsebenzi wena owufundela wena ngamabomu 5 years nawo ukusizanga. This is Babu Dadu wayesizwa John. Ngifuna lana ukuthi kunyaka ka2026 I'll be loving you big time. Kunyaka ka2025 anginithandi ngiwaphansi ngiyathobeka phambi kwenu. Ngiyasarenda ngiyasubmit. Akekho umuntu omncane nginami lonke nibakhulu because you make the numbers calling followers. Followers are not a following, followers. Ngiyabonga kakhulu. I'm not the best. I'm not the great. Angilazi igama elithi dominant lisho ukuthini. Mhlawumbe lisho ukuthi dom. USARS angikwazi ukuthi usho ukuthini. Kunezinto ezitshengisayo ukuthi nathi asizazi ukuthi zisho ukuthini. Come alone
erythrocyte segmentation angiyazi futhi nayo le nto ukuthi isho ukuthini. Kunezinto ke nje etshengisayo ukuthi lo awuthi lona akamhlophe lo athi kahle kahle akakhanye kahle kahle. Kwamoto engidriver ngidrive iPajero yodumo. Ugizwe wabona ukuthi lenyanga yopopo. Ngiyabonga nje kakhulu, ngiyabonga. Nginalo ichunu ngiyalithanda kakhulu nje. Ngiyalithanda kakhulu. Come to ichunu eyindoda leyana engifunde okuningi kuyona. Akekho umuntu engakwazi ukusebenzisana naye. Umbona uma ebizwe emcimbini, he carries themselves, he is not proud, he carries themselves along umcimbi osukhona. Umuntu oright kakhulu. But ephupheni lami elenzeka ukuthi ngihlale phansi noKing Bhaka emzini wakhe, ngahlala phansi awusadla kamnandi laphana, ngahlala phansi naye, and then watshengisa ubudoda obudodile, uKing Bhaka. Siyabonga kakhulu. Kufinyelele la futhi ngiphinde kwazi ukuthi angixhomise ngikhulume noNtsika Zulu. Ngiyabonga kakhulu uMageba la ukhona, ngiyabonga kakhulu amazwi akho wabeka kubabudokotela akha kakhulu echannel ayakhile, ngiyabonga nje kakhulu. This is ubaba udokotela wabesizwe uJabulile ufana uMhleja Khele Mzulu amaNcengisi. Ngibonge ke futhi nimkhuleke konje abantu mebesihamba, sihamba amazwe, ngiya ko-India ngiphindelela ko-Malawi, nje zonke lento akade ngizihamba. Imithandazo yenu nayo ibe nomthelo ukuthi awubaba udokotela sokubeka enkosini sangathi ungahamba uphephe. Indeed ingibekele inkosi, then ngiyabonga ke kakhulu nje, siyabonga kakhulu. Then ke into esizoyenza ke namhlanje ke ukuthi siyayivala ke channel, sesizophinde futhi sivule ngonyaka ozayo. Bengiqashile ke kubantwana akade be2 akade besebenza ukuposta amavideo ami, omunye useJohannesburg, omunye ulana ngeke ngiwasha amagama abo ku social media, then bebe kunamasentshana kade wathola ke bakwenza komehluko ke. Sekutheke mekuphela ke ichannel ke waphoqa ukuthi nawe siwa suspend. Ichannel yabuya ngomhla ka15 January. Engicabanga ukuthi imebuya izobuya nento ezinhle, kodwa uma phezulu bevumile. We are not forcing things siphansi. We surrender, we submit for protection ukuthi prosper and have many more beautiful and glamorous. Yes, ngicabanga ukuthi nawe ke engikukhulumile uma kuthe kwakuphoxa, it was not intended to be. It was not intended. And wena uthi babudodela bevese ebhekise kumina, yes bengibhekise wena ukuthi uphume ekhaya, awukwazi ungabusahlala ekhaya namanje. Lento yenzayo sesiwamukulana nobhuti abancane kangaka, lengane ufuna ngabe uyazakha. Kodwa namanje nawe mama njengoba kumasabhabhu ayikho into ongayenza ukuthi ufundise ingane yakho ukushela, ukuthi uyidedele kuthina siyifundise ukushela. Sikuvume ukuthi kumasabhabhu ugcwele ishimane ngendlela esisimanga, ngalondlela siyakhileka untombi kayibhinci ukubona abantwana abase masabhabhu nengane ekhuliswe ama single parent ziba nabo phela nabo abantu abathandana nabo. This is ubaba udokotela umelaphi wendabuko. Ngiyathobeka, I surrender myself. Goodbye, siyabonga.